kungani ungasivezeli umakoti okanye ke nje ulala nini? Ichazile lapho ukuthi yonke into inesikhathi sayo, yonke into inesikhathi sayo. Ngiyocela nje ukuthi abantu bebekezele ngoba yonke into inesikhathi sayo, konke kwenzakala ngesikhathi okumele kwenzeke ngaso. So uma sekushaya isikhathi sokuthi ngimveze umakoti, ngizomveza nje nimbone futhi angithuki. Futhi ke ngile nhlobo ekwazi ikhethe, yabo, ngiyikhethe. Yeah, bazombona nje abantu ke ngisho idlaba sinajaha. Ngisesemncane kakhulu, 30 years. But ke akuyona excuse le. Ngizomveza nje anytime ngoba mangabe nje sokufika isikhathi sokuthi nimazi, nizomazi. Kubo bonke abamfuna ukumazi bazomazi. Ngiyazi ke mina ukuthi uma ngibuza into ngiyalokhu ngibeka nje, phinde ungibuze okunye lokhu ngibeka nje, phinde futhi ungibuze okunye ngiphinde futhi ngithathe ngibeka, kuyothi ungasanakile bese ngilokhu ngikunika nje, lokunika nje, chawu sesimbonile ngiyokunika. Angithi ngiqala mina ukuthi ungibuze kaningi manje. So ke sesifuna nami ukunika kaningi, yabo. So ngilala nini? No, ngilala isikhathi sami sokulala nje ngilala around 12 to past 12. Isikhathi esiningi ngivuke 6 ekuseni. So ngilala ngibenyoni. Ngiyacabanga ukuthi kusukela ngiseyi security mhlambe ngatheleleka lapho ukuthi mhlawumbe ukulala ngingakujwayeli, yabo.